No, you didn't finish the cow. Mama bazomkhombisa. Tifoni yakana. Tifoni yakana. Uthando lwethu awungeke luhlukaniswe somuntu. Awu kodwa hlukana Jehova. Asilindi ugogo. Akuthiwa uyazi ugogo. Yakho mulana isile ngempela lana. Uma emvutoroza kumele kubuke. Ayibusela ayibuwayi kumuntu. Siyafunda nathi. Sipezalakaza ekhaya sike ziyize le. Sishalo kwamakoti. Sike yize. Ngoba busy manje ugogo. Bazokolingana nomsilo. Uyezwa vele ukukumele. Kuzokuphuma nje bekulingane konke lapha. Cela nisiqalele khona kuzokhona ukubhoboza ngoba sifuna isikhumba senkomo.
Buat piring komen zakan. Ngoba. Good. Gabanyukayo. Ababulayo ngena lapha makhelwane. Bathi baphume bezobona. Ilangana ukuthi indalini akunkwela tira ukuthi utshela ngayo itafa Azisha.